Sithanda ukunibingelela futhi namhlanje ekhasini lethu esivulele ukuthi sichaze amaphupho kulo. Namhlanje nginesifiso sokuthi sichaze amaphupho aphupha umuntu onemimoya noma onesithunywa noma onabantu abadala ukuthi maphi lawo maphupho. Igama lami ke nguHlengi wesibongo ngowakambotho. Angiqale. Uzophupha inyoka ezinkulu zasemanzini. Inyoka yasemanzini enkulu noma ngabe ibe kanjani kubeya kumuntu ukuthi kuba ngomuntu ukuthi iba kanjani le nyoka. Uzophupha inyoka mangithe emanzini emadamini kanje. Uzophupha inyoka eweni noma emgedeni kodwa oseduze namanzi. Leyo nyoka yalapho ivamise ukuthi abanye mabephupha ibe namakhanda mhlambe amathathu nangaphezulu kwesinye isikhathi. Uzophupha inyoka eba solwandle. Leyo nyoka enjalo iba yihashi, inegama lakhona ethize libizwa ngayo. Iba isimo kodwa sehashi leyo nyoka. Uma uyiphuphile ivamise ukuhamba nofish osuke ufake into eyisimo semvunulo yabantu besilisa engazuthi ayibe injobo. Uba ufishi onjalo, kwabanye uba enye inhlobo kodwa nje imvamisa yakhona uba njalo. Ube engathi uvunule ngenjobo eyingwe leyo fish uba njalo. Uzophinda futhi uphuphe inyoka ehlala entabeni enkulu intaba, uthola ukuthi isentabeni lenyoka iphakathi. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi zonke lezi nyoka njengoba uyiphupha ziyakhuluma vele. Ziyakhuluma, uthola ukuthi zikhuluma nawe. Uzophinde futhi wena uphuphe inyoka ehamba phezulu emafini lapha. Le nyoka lena ethi mayidlula ngokwangempela makwenzekile abaningi bayayazi. Uma idlula emzini yabantu ihamba phezulu kudilika izindlu kube nesiphepho imvula indlela edala ukuthi kumoshekale izindlu ngayo. Uzophupha lezo zinyoka wena. Umona le moya. Uzophinda futhi okunye ozokubona, uzobona ulwandle. Ingabe ulibona lunyakazisa amanzi nje noma ulibona luyilona. Abanye balibona beze bengene phakathi beyibone bephakathi kulolo lwandle. Mhlambe lapho ke befike bebone khona le nyoka ebengisho ukuthi eyakhona. Uzophupha uphakathi mhlawumbe uphinde ufike ubone nabantu abahlala khona lapho kulawo manzi. Kodwa ufike endaweni enjani engenamanzi wena masuphakathi. Uzophupha inkomo emhlophe noma izinkomo ezimhlophe. Zonke lezi zilwane noma lezi zimo engiyibalayo ziba nento ezikwazi ukuthi zitshengise ukuthi zinenkulumo nawe. Uzodlula lapho uphuphe izinyoka ezincane ezihlaza zimbala yakhona, thola ukuthi ivamise ukuba kuhlaza ibe ncane. Kulezi ezinkulu ayibi nkulu ibe luhlaza, iba nkulu ibe womunye umbala. Ngoba masinkulu ihlaza isisitha kuwe. Ngichazile namhlanje kodwa ngikhuluma ngamaphupho. Iba ihlaza ibe ncane ngomzimba njengale nyoka kuthiwa inyoka yasekhaya. Uzophupha amabhayi athize ngokuhlukana kwawo ngokwemibala. Uphuphe mhlambe izangoma, uphuphe mhlambe izayoni, ngoba izayoni ngizibalula ngubani na? Ibona abantu labo abanomoya wokuprofitha kakhulu. Yingakho uzotshengiswa ngabo ukuthi umuntu oprofithayo futhi esayidini elithize. Uzophupha amajazi ngokuhlukana kwawo ngemibala yawo. Uzophupha izithwalambiza, hhayi ezinkulu, hhayi futhi eziba brown. Uma kwenzekile lokho kuba okunye. Uma sibe sikhulu fanele ubheke into wena obukade uyenza lapho. Kodwa uyasiphupha singabi sikhulu ngoba mase sesikhulu sisho enye into lokho. Uzophupha ubuhlalu obuthize zinhlobo zakhona ngokuhlukana kwabo ngemibala yakhona. Uzophupha indlu ewuguqa sithandaze
noma uzophupha indlu ewurawundi. Uzophupha leyo indlu leyo, mhlampe uphakathi ufuke ubone nezinto eziphakathi. Ngabe phakathi ufike wabona imvubu, ngabe ufike wabona ishoba, ngabe ufike wabona izinkamba, ngabe ufike wabona onoxhaka, ngabe ufike wabona konje lokho okunye, ngabe ufike wabona izingwe, izikhumba zezingwe. Kuningi nje ongase ufike ukubone phakathi uma ngabe kuthiwa ungenile kuleyo yindlu. Uzophupha amakhandlela ngokwemibala yakhona nangezindlela ezahlukene ayiwona. Uzophupha futhi izingelosi, uzokwaziswa yibo ukuthi bayizona, bazokutshela bona ukuthi bayizona izingelosi. Kungaba eyakaXhosa, kungaba eyakwaZulu, uzotshelwa yibona ukuthi ilokhu. Uma umoya wakho uhamba ibanga elide ngokokudalwa kwakho, ungayiphupha nengilosi yakolunye uhlangothi noma abanye abantu abangafani nawe, njengoba wakwaZulu noma wakwaXhosa, noma uthole ukuthi ungumPedi noma uthole ukuthi ungumSuthu. Uyayibona-ke leyo ngilosi enjalo. Uzophupha wena futhi undiza phezulu emafini kwesinye isikhathi noma phezulu emkhathini. Akusho bakwethu ukuphupha undiza kuphela ukuthi kusuke kusho ukuthi wena unemoya yamadimoni, angazi kube kanjani, abanye baziningi izinto abayisho. Cha, akukho lokho, akunjalo. Uzophupha undizela phezulu, undiza la emaweni. Kuya ngokuthi wena uphuphe undiza ngayiphi indlela. Shukuthi bakwethu lezo zinto kumele sizinake, lawo maphupho kumele uwanake. Uzophupha izikole noma isikole wena owawufunda kuso kodwa uthole ukuthi sowaqeda, uzoziphupha zonke lezo zinto. Uzophupha omama bathize abakhombisa ukugqoka izembatho ezithize ngemibala yakhona ngokwehlukana kwakhona. Ziningi izinto ozoziphupha ezitshengisa la ukuthi wena unemimoya yabantu abangasekho. Uma bangasekho abafuna ukuthi usebenze usize abantu, noma unesiphiwo ozalwe naso wena sokubona izinto, sokusiza abanye abantu, sokuthi abanye baze bathi you are spiritually gifted. Kusho lokho uma lamaphupho kuwena enzeka. Ngesinye isikhathi bakwethu ngicela ukuthi ngiphinde ngibuye ukuthi ngichaze ukuthi iyini lento ezokwenzeka kuwe wena osuke unawo wonke lamaphupho. Impilo yakho izoba kanjani? Yini ezokwenzeka kuwena? Okwanamhlanje bengibalula amaphupho oba nawo. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi futhi ningibhalele, ningisubscribele futhi ubhale ngenzansi usho ofisa ukuthi ukubuze, ngiyobe sengiyakuphendula ngibuyele kuwe. Ngiyabonga.